kuhambe ijele ngilibone liyashintsha ijele. Ngibuke lezi zinto zezenzakalayo ezenombolo ejele. Sekunempimpi ngaphakathi, abanye bampimpa abantu banensango zabo badayisa insango. Amaphoyisa azothatha lezo insango kugwazwane. Kwanje ngolunye usuku bagwaza ikhehla phambi kwami, lali iguqe nje phambi kwami isifolile sibalo ekseni. Ngifolile ngithe uma ngithi kuvele kusuka umfana ongemva kwami ejombe mina zokugwaza ikhehla phambi kwami afele kugwaza ekhanda. Ish. Kwenze njani? Yini manje ngigcume ngime lapha ya. Ebuye futhi umfana ngoko kwesijokojogo akukhandile lokho aphinda athi uyaligwaza hayi ngimbuza hayi wona mfana ngathi udakwa yini manje. Uma ususejele kakusafana sesitoksini. Ejele ugadiwe. Ejele ugadwe udlula imali. Isiboshwa nje sigadwe kakhulu ukudlula imali. Isiboshwa nanto egadwe kakhulu eSouth Africa. ISouth Africa igade kakhulu isiboshwa. So wemfana kahle kahle udakwe yini? Wenza lento amaphoyisa asengale aqeda nje ukwenza lento athi aphuma nje eminyangweni ashayela ikhehla. Kunabantu abangayifuni lento la ngaphakathi. Baningi abangayishaya inombolo ejele. Baningi futhi nabo abashaya inombolo. Bavele bathi uyasijwayela lo. Uyasijwayela lo mfana. Avele basume bamhubhe lo mfana. Ngoba bemhubha avela lahle lento phansi agijima hubha amaphoyisa ufuna ukuyofika emaphoyiseni manje. Uzazovikeleka. Uthe sezofika ngasemaphoyiseni kanti iboshwa seziyambamba. Ayizazi imshaya iboshwa. Fika amaphoyisa ashayele iziboshwa ezimshaya, ashayele iziboshwa ivuleke. Bamthathe kwenze njani? Hayi iboshwa zisho ukuthi hayi lo muntu usegwaza ikhehla ngale. Hawu usegwaza umuntu. Bangene kuye ngenduku. Bambula ngenduku bamhlalise ke wheelchair lo mfana. Ngoba nayo inombolo ingozi lapho. Inombolo ingozi ukuthi uzofika ushaya inombolo ugwaza umuntu amaphoyisa akwenza ube beyond repair. Ekhakeni bangazi ngoba ngifike ngiphila ngisho. Mhlambe ejele ungangena ugwetshwe namhlanje. Ufike wempatha wazi lutho. Ekseni iboshwa kade zixabene eshaya inombolo ivele iphakame ngami ekseni ngivele singibulale. Sekungena ucinga ekhaya ukuthi hayi umntana nakasekho. Lento eyingozi ngejele. So kusho mfana bamshaye bamthathe futhi bamise eclinic. Sekuyiswa bani eclinic? Kuyiswa lo mdala, kuyiswa lo mfana. Baba ise eclinic haya akusahambeki umfana bamshaye bamphula la unyaweni. Uhamba nge-wheelchair manje hayo eclinic ayohlala khona azabuye ubuya suku wheelchair. Hayi. Kuphile kuthi la 2013 uzophela. Ngiyibone lempilo abanye abafowethu bayadayisa labadayisa ogwayi. Ngitshela ama visit ami yazini. Uma wengane lapho usafika ke hayi kancane. Useza kimi. Usangivisitha ngempela 2013. Ngimtshela ngithi angithela ama 200 awu2 Stuyvesant. Uzoyenzani ngoba awubhemi? Ngithi hayi ngifuna ukudayisa. Udayise kuyathengwa lapha phakathi. Ngithi mina ya kuyathengwa. Bese le mali uyibekaphi? Ngithi mina iyafihla. Lento izokwenza ukuthi ungaphuma ejele kubangela amanye amacala. Ngithi mina hayi khululeka uzobona nawe. Ayawathengela ama 200. Awalethe. Ngidayisa ugwayi. Yapenya ugwayi ejele kakhulu. Uphele same time. Kuthi kuyophela iviki ama 200 aphelile ngifuna amanye. Bawalethe uma befikile ngiqhamuka imali yakho ngiyifihlile imali yakho ngendlela esimanga ngizoyishushumbisa kumnika kwakhona. Kuyaseshwa kwakhona uma uyevitheni bakusesha. Kodwa ngoba iboshwa ayikwazi ukufihla ngempela. Hayi, fike ngimnika imali athukele imali uthi lo muntu nginika imali eboshiwe. Lapho uma wengane usafika lokwangempela akakabaleki. Hayi. Wagcina ebalekile. Yeah. So usavisa lokuthi inyanga nenyanga mhlawumbe ufika kabili enyangeni. Kuse ubaba wengane osahamba phambili usanalelo themba ukuthi hayi ngoba usanda ukuboshwa.
uzophuma kodwa isigwebo sesizwile kodwa usanalokho nje ukuthi ngamtshela ukuthi hayi ngizobhala i-appeal uma elandela lento ye-appeal nawe uyayizwa bayichaza ukuthi hayi kuyenzeka lento ukuthi ubhala i-appeal bafike bakukhiphe nalelo themba hayi qhube ngihlala ejele hayi ngiloko ngidayisa lama 200 lawo ngidayisa amaluzi imali ngiyizama ngalokho nje abanye badayisa insango lapha phakathi ngigcine ngithole nami line okudayisa insango ngilithola iphoyisa elizongifakela insango hayi lingifakela insango likhokhela imali ngifaka u5 liter lo 5 liter ngoba ngufaka nje ngikhokha 1000 lonke ukuze lo muntu angifakele ukuthi wena wenza iprofit or loss akayihlangene kodwa ke phela uyazi ukuthi uyakhokha phakathi ngaphakathi ukhande encane ibe ngaka kubo 10 rand okungaka okuncane 10 rand u5 liter lona ukale kahle ukunikeza o6000 lapha ngaphakathi hayi ngidayise khona bangibambe kube nzima kwaba yilo ukuthi ngilo muntu ukuthi musungibambile ngiyavuma ukuthi hayi khona insango ilapha angiwaphikisa amaphoyisa angiyelwe ifuni nawo hayi bachaza bathi hayi azayisho umunye kunelinye nje iphoyisa noma ngengilimenishile ngegama izibosho zaselisibiza bambiza ngoSkhotheni ngokuthi uthanda ukuthi mayibize ibosho ethi hey wena Skhotheni kagcine nje sekuyigama lalo lathi hayi into engiyithanda kumeja liye likhulume ngisho kubalwa kanje lithi kunomfana engiyithandayo engithanda indlela behavior ngayo la ejele lokuthi umeja into engiyithanda kuyena uma ufike kuyena ufuna icala akalo uyakunika ngoba uyazi lento icala ngeke umbophe kumuntu onjalo ngoba uyakunika uthathe lento uhambe uma ufika nje indoda kuthiwa kunensango la uyakutshela ukuthi ikhona naye ngiyamthanda kumuntu onjalo hayi ngiyifake ngiyidayise gcine ngithenga ifoni ngibe nefoni khona kunzima ukudayisa ejele uma udayisa khona udayisa insango ibizwa ngento yegebengu ejele so yini ngithi kunzima ubunzima bayo kusengenzeka ukuthi uyikala usahleli na endlini zifike igebengu lezi eshaya inombolo zizokuphuca yona ngoba wena lensango yakho ngoba uyishaya inombolo kodwa uma ushaya inombolo uma ufaka insango bayazi ukuthi uzokhipha ilithi yobanika bayobhema ngoba vele usenombolweni so mina ngoba ngayishaya inombolo nginika umuntu iskefu engazi kahle ukuthi uthenga kumina ngiyamzwisa istaff engisiphethe angisho ukuthi hayi esebenzini nali ilitha hayi ngiphile ke leyo mpilo ukuthi ngidayisa logwayi siphile lempilo ngiqhubeke nayo impilo kuze ufike lo 5 years ngiyadayisa vele la ngikhona ngibhale bese siyibhala le-appeal yethu lo muntu obhala le-appeal osibhalela ngoba sibabili kufuna simnika u300 kulo 300 akafuni wona ucash ngokuthi ethi yena ngiyazi abanye abantu kunzima ukuthi babe nemali ngaphakathi kusho ukuthi uzomthengelana nomthengela nje ugwayi lo gwayi uzomthengela wona uzomthengela i200 i200 bese I think ibila ko 180 bese uphinda umedela kama 20 lapho ukuze kuphele lo 300 awufunayo hayi nimenzele leyo nto hayi asibhalele kahle sihambe iyofakwa lapha epost kuyaposwa khona lapha ngaphakathi ibe incwadi ehamba eya kuphi enkantolo sesihleli ke silindile manje silinde ukuthi phela sophendulo siyafona futhi siyabuza ukuthi ngabe i-appeal yethu ifikile nabasho ukuthi ayibonakalile ifikile akuthe langathizeni singalindelele lutho ekuseni sizosiyabizwa hey Meja Ndlovu sibusiso ndabeni niyabizwa niye enkantolo hayibo siye enkantolo ithemba libuye ukuthi awungenzeka siyamuka ke manje ukubuya kwethemba sihambe masifike enkantolo inkantolo yasiza isicelo sethu sikuthe enkantolo yasigweba kodwa isigweba sona si right futhi akayibone enye inkantolo engayihlisa eso sigwebo
sesingadlulela phambili masanda ukudlela phambili kodwa yena uthi isi-right ayikho into angasisiza ngayo. Ngashawa isiyezi wamnyama amehlo. Mabetha sehle boxini si-right isigwebo sethu. Kwamnyama emehlweni. Ngabona ukuthi kushuthi ngeke ngiphume phela mina ejele. Leli thembe kade ngithi ngilindelwa lenzeki. Hayi. Bangilethela amanzi ngithi ukugeza amehlo. Kuthi ukuthi kancane. Hayi singene eveni sibuyele ngaphakathi. Lifika iphoyisa lihlekise ngami lapho. Liphoyisa le ndoda abayitshela ukuthi isigwebo si-right yavela shawa isiyezi. Biyitshela ukuthi hayi kolunga. Hayi lo mjito osibhayile athi hayi no. Asenzeni kanjena anti useyiphikile yena. Asibhale nenye ke mase sibhayile iMaritzburg iHigh Court. EyiseMaritzburg ke manje. Izonisiza. Hayi aqale phansi asibhalele. Usenza ini ke manje? I-petition asayenza i-appeal. I-petition ingoba siyapi isiya eHigh Court eMaritzburg. EMaritzburg masibhalele khona. Sesinawo 5 years. Ayi kubonakala ukuthi hayi ngathi akulungi lutho. Siphinde sifone sibuze le ifikile i-appeal bathi hayi ifikile. Nizophenduleka. Kwathi singalindeli lutho nje seza sibizwe reception. Mhlawumbe sesino 6 years lapho. Masibizwe reception. Siyahamba siyabuza ephoyiseni kwenze njani? Ethani nanibhali i-appeal sithi nehe. Daya sambeni nozwa khona. Ey libuye ithemba ukuthi hayi mhlambe bayositshela ukuthi i-appeal yasikhipha. Masifika khona hayi bayivule lento from la basifundela la inkantolo itholile isicelo sethu kodwa manje asiseze kuye enkantolo. Ithi isicelo sethu inkantolo ibhalile ukuthi icela ukusehlisela u20 years. Ngizenda u20 years u25 years. Ishiya no20 years. Kulo 20 years njalo sesihlale ngaki? Sesihlale 6 years. Kushuthi ngoba ishiya nalo 20 years sesihlale 6 years sesisale 4 years siphume. Ngoba isiphulela lo 25. Ayi. Qale manje ngibona hayi phela kuseduze phambili. Sekusele u4 years ngiphume. Kade ngingakabali nakubala ukuthi kusele into enganani ngiphume. Hayi. Nami ngivele ngiyitshela ukuthi yabona ke manje. Angidayisela ukuthi uma ngiphuma ngiphume nginotho. Hayi. Ngivele ngifake mawala ugwayi ngifake kakhulu nje ugwayi ube mningi kakhulu ngaphakathi. Awusasaba ukuthi mabakubopha kwanyisa icala. Angisakucabanga. Senginalento ukuthi njengamanje sengibali ithemesela ukuthi yazi mangadayisa la ngibe nemali. Yazi I think ingafaka ugwayi wabala ko 20 liter or 5 liter. Benza u20 liter ngaphakathi. Ngafaka amafoni awu 10. Ngizodayisa lezi zinto. Ngizodayisa amafoni. Ngizodayisa ogwayi. Ngoba ngifaka lo 20 liter lo angisezi ukudayisa ngo10 rand. Sengizokala lawo amapoku lawo 50. Yeah. Sengifuna ukukhava isiko manje ukuthi ngithi ngiphuma imali nginawo ngempela. Ngenzela ukuthi uma ngiphuma ngingacabangisha ukuganga. Hayi. Ngithi ngisafakile nje bangimpimpe. Ngimpintshwa izinye imeshenti. Eyidayisayo. Siyabona uzakala. Ziyabona sengiyayiba overpower manje. Mina okwenza ngiba overpower kulula ugwayi ukuthola kwami. Usuka ngapha. Emakhaya. Yeah. Bangithola nje wona kalula eswazi emanyiseni bawu-transport uye ngale kumina. Kulula bona ngigcine nabo laba imeshini engaba seyincenga mina into asitholele phela ngapha. And mina istaff engisiphathayo siya overpower kunalabo bona bawuphathayo. Strong. Mina ngiphatha i-high cross. Uma kungena wami kothenga wami uphele ukuze kuthenga owabo. Hayi bavele bayongipimpa. Ufike namhlanje ugwayi ekseni kungena amaphoyisa endlini. Athi mabefika bathi hey ndoda. Silanda ugwayi. Mina nilanda ugwayi oqhamukaphi. Hey ngivele ngibona phela ngilahlela ugwayi ngothi lapha imali order makhamba logwayi. Ngoba phela ngikhipha imali eningi order la. And lo gwayi uhleli namafoni la. Awu 10 awakathenga. Hamba yonke into. Ngithi 1 2 3. Ngithi mina hayi akunankinga. Nilanda ugwayi asambeni. Ukhona. Ula endlini kodwa manje ngiyabakhipha ngenxa ukuthi ngicabangela amafoni ugwayi ngisanandaba nawo. Ngithi kulo munye umfana ehlala naye la endlini. Awudayiswa mina ngidayiselwa yilo mfana.
Sathulula ingane ngamabomu. Angithi phela ngoba ngintasambeni ngibakhipha endlini. Siphume siye kwenye indlu yomunye umfana owakhona la nje eJozini. Ngokuthi ke siyazane khona sazane phakathi kodwa ngoba umkhaya sesifaka abandawonye liyasebenza ke leyo nto ejele. Ukuthi umoya wangapha ngisho ngathiwa nazani ngaphandle niqala khona ukubonana nivene babandawonye kuba ngathi nabafowenu. Udo hayi ngihambe na bo ngifike ngidewe emkhaya. Hey nawo la madoda asefikile lo ngapha usele ngapha uyahliphiza ngapha. Ukhipha amafoni ushiya nje 5 litha owodwa. Nalo 4 lo nakuzani lo 15 litha wonke uyawukhipha. Kathi kunomama olapha ephaneleni phezulu uyambona. Ophaneleni kunawona balesana ejele. Abagadile. Abahojele. Uyambona lapha escreenini uthi lo yana oselapha endlini kulento ayikhiphayo. Ayikhiphe ngebhakede ayifaka kwenye indlu mayifaka kwenye indlu bayihlise ngewindi ngale uselahleka lapho ke lo mama ngoba isiye ngewindi ngemuva akasayiboni iye kuphi kanti ingene ya kwenye indlu phansi. Hayi ethi umkhaya hayi ukade umkhaya lonto ngifike ngayibeka endlini yakhe ekseni nje uqamba mana uyabona vele sehlakazekile endlini. Hayi bathi asishone khona mabe fika endlini hayi athi hayi fike ngawubeka ukhona lapha singena vele ukanje yawubeka usegcekeni lomfana ubeke nje igcekeni 5 litha. Bathi awunawo ugwayi. Thi mina ayiwona into ukhona. Mabe bathi hayi uyashoda. Impukane zihlaza sitshela ukuthi kuno 20 litha la namafoni ngithi mina hayi hambani kuzo impukane zeni zihlaza ngiwanzi. Mabe khuluma ngempukane zihlaza ayibakhuluma ngempempi ezingaphakathi ejele ibizwa ngempukane zihlaza. Hayi bawuthathe lo gwayi bafuna amafoni bathi yodwa angiwazi angikaze ngwafaka amafoni. Bafonela umphathi ehleze ezantsi athi mfana ngifuna ukudlala wena ufaka u20 litha kagwayi u5 litha lomuntu mina angiwazi. Baseshe lo mama olapha athi hayi ungene lapho omunye bawusesha kuleyo ndlu lotho bangawutholi. Hayi kubonakala ukuthi hayi lotho balithole ukuthi ibhakede alibonile liya lapha. Ethi mina ngibona ibhakede liyalike kusho le bhakede beliphethe inangizana babefica ibhakede alinalutho kodwa smelling siyasho ukuthi besinento. Hayi bavele bathi hayi ndoda hayi qoqa impahla zakho manje uyahamba. Hawu ngiyaphi manje? Thiwa uyahamba manje asambe idraft. Ngiyapha bangangichazeli uzobona phambili. Yo hayi vele lishisa ikhanda. Hayi ngihambe ngiyofika le bangifake egumbagumbeni le moto yakho ibizwa ngegumbagumbaka. Le truck yakho hayi ngingene kuyo ohamba ubona kancane ewindini ukuthi uhambaphi. Hayi bangifake khona ngihambe sihambe kanti kunendawo seMaritzburg odle eMaritzburg okuthiwa kuseSifontein khona baplazini. La ungabona imuzi khona. Iplaza nje iplaza ijele nje nalo linamaplaza lona ijele lapha ijele linenkomo linengulube lilimile nje ijele nje linakuzani liwumedium kodwa likhulu ke nalo. Hayi kuhlala nje abantu osekwaziwa ubophuma nini osekubala ukuthi hayi lo salwe iminyaka emibili iminyaka emithathu kuhlala labo bantu. Hayi bangiphose khona ngokuthi bangixoshela ukuthi la vele kushuthi senginema transport kakhulu a transporter lento. Kathi ngiyale ijele linenombolo kakhulu. We siyoyifaka ke manje. Linenombolo kakhulu. Hayi uma ngifika khona ethi umphathi wakhona hey wendoda la ifile ngikubhala ukuthi wena udayisa insango udayisa amafoni yonke into. Ngivele ngithi yebo mphathi kunjalo. Ngamphisa le nto ibhalwe phansi. Akusizi ukuphika into ebhalwe phansi. Ethi ke indoda la ngikufuni lokho. Ngithi mina mphathi wami ngiyaxolisa. Usazokubona kodwa khona. Athi mfana uyangidelela. Ngithi mina mphathi wami ngifuna ukutshela lokho. Ya lento ngiyidayiselani. Ngifuna uma ngiphume ejele ngingaphinde ngiphathe isibhamu.
Avela athi uyazi uyangihlula lento ayishoyo. Ngimbuza ukuthi uzokujabulela ukuthi one day ungikhiphile ejele namhlanje kuphela iviki ungibone ngiboshiwe. Athula ngibuke emehlweni. Ethene awuyeke lenkulumo ngifuna ukuphendula ngoba lenkulumo kahle kahle wena ubopha mina. Kulomsebenzi wami ngiwenzayo. Abakuthatha bakufaka ema-sectionini. Ayi bangifake ema-section bangifake ema-B phezulu. I-upstairs liyanto. Bayongibeka ema-B. La bayongifaka khona ema-B akubhenywa. And ngoba ngiyofaka kuleyo ndlu leyo indlu futhi enabantu aba straight. Le ndlu engiyofaka kuyona bayazi ukuthi kuyampintshwana kuyona. Hayi ngifike ngihlale khona ngihlale. Kufike omunye usuka empangeni atshele ezinye igebengu zakhona ukuthi imeshenti leya. Ixoshiwe ngoba ila. But bese ziyeza kimi ndoda. Siyabamba ukuthi uyimeshenti. Manje yenza phela izinto thina sokuxhumanisa nomaphuzo ozokwenza njalo iphoyisa. Awu ngithi mina nisho kanje bathi ya. Hayi ngifone bangangiphathisela inogwayo. Bathi hayi khona itaxi ezoze eMaritzburg. Uma uthi nje eMaritzburg izofika ithola umuntu. Hayi ngempela hayi kube njalo lephoyisa elithi hayi lifuna imali. Ngilinika imali. Lufake. Ngufakile nje bampimpe. Ngoba vele indle engifaka kuyona ngifakwe endlini okwaziwayo ukuthi lisho futhi leliphoyisa elizofaka lidwe ndoda. Uma ubanje ungasho ukuthi mina ngithi mina hayi khulileka. Ngoba bakutshelile nje lapha. Mina ngilibamba lishiye sokwami okwami. Hayi. Bampimpi uma befika abaphathi bazowufuna ngibathi ukuthi awulapha ekhabetheni. Ukhona. Vele sengipintshiwa isekho into engizoyiphika. Hayi. Ngibanikeza ugwaya vela lo mphathi hayi. Ngihlale nawe mina. Ngakuzwa nje indlela wakhuluma ngayo mfana wami uyabheda. Awuyena umuntu engahlala nawe uyancolisa. Usuhlala isikhathi kanjani kulelo jele laseMaritzburg njani? Ngangawuqedi nonyaka. Mhlawumbe ngangino2 months. Inkinga yena umphathi uthi ngikahlale nami ngcono angihambisa. La kufanele ngise khona. Bafuna ukuthi baqale babuke ifayila lakho ukuthi unjani. Efuna ungise eNcome. Mabe eNcome bafuna ukuthola ifayile bathola ifayile lomuntu lo uxoshwe empangeni, uxoshela insango. Dayisa insango. Nalapho futhi uzomxoshela khona. Bathi hayi asimfuni. Hayi angihlalise khona ke. Ngeke ngiyise kuphi manje koshowe kuseduze nempangeni shuthi transport yoba iningi khona ukutransport. Hayi. Ngihlale unyaka wonke khona. Uma ngihlala unyaka wonke ngihlala unyaka wesibili. Bese ngiyakuyena ngiyocela itransfer. Ngiyabona phela ngistakhila ngisebenzi. Ngithi mangicela itransfer ayiphike. Kuthi kunjalo ngiyibone ke inombolo yakho na ke la ngayibona khona into nayi inombolo namhlanje. Ekseni kuyophakwa. Nakhona futhi angazi noma ngizothi idlozi lakithi noma ngizothi yini. Noma ngizothi inhlanhla. Kuyaseshwa kulela jele uma kuyophakwa. Wonke umuntu phambi izandla bamba udongo lo dongeni kuyaseshwa. Kunabelungu babamba izinja lapha abasebenza khona ojele. Izinja izoyibanjwe ngentambo kanje. Uma kuyiwe kitchen lakhona uyahamba yokulona. Hayi. Ngifike ngithathe nje 2 slices wesinkwa vele hayi indaba eparish angiyisebenzisi kakhulu mina. Thathe 2 slices ngifike uma ngizophuma eminyango la kunabafana nje abawu2 omunye umi lapha omunye umi ngapha. Kanje eminyango. Ngiyibuza labantu bame kanje yini. Ngifike ngidlule. Uma ngidlula nje ngilandela omunye ubaba. Ethi uma idlula ngimzwe ekhala. Kase bayamgwaza yena. Uma bemgwaza lo baba, emshaya bazomshala vela ashone same time.